Hlonipha nje for 3 minutes. Ulalela ubaba Macingwane uthi uzothini. Yenza lento azoyisho njengamanje ubaba Macingwane. Nizwela ngithi? Ngiyabonga phathi wohlelo Dr. Ukhehlelezi President Deputy President nawo wonke amalunga ama officials newe National High Command. Angishesheke ngithi nabalaphi bendabuko nabefundisi. Abalaphi bendabuko ke bafaka nabakamoya abe spirit abayizangoma. Nani nonke ma ground forces, gwaza Mkhonto, gwaza, gwaza Mkhonto, gwaza, jikjela Mkhonto, jikjela, jikjela Mkhonto, jikjela, sihole Nxamalala, sihole, sihole Nxamalala, sihole bandla. La nginikezwa umsebenzi la nginikezwa umsebenzi ovamise ukuthi unganakwa amalunga enhlangano. Okokuqala ke uyangiqondisa la uNational Deputy Chairperson ukuthi njengoba sesenza lo msebenzi sekufanele siwuhloniphe. Into yokuqala leyo, siwuhloniphe ngokuthi abahambayo ake bathukuma kancane, abahambayo ake bathukuma kancane. Nizohamba, akusho ukuthi nizomunomphela, siyaqeda la. Lokhu engikufundayo la kubhalwe kumthetho sisekelo woMkhonto weSizwe, kubhalwe futhi kuyiform wena ojoyinayo olisayinayo. Lokho okusayinayo la uyafunga wena, kubizwa ukuthi i-declaration, buye kubizwe ngokuthi kuyisifungo. Wena ofunga la, akumina. Nami ngesikhathi ngisayina leli form ngasayina ngafunga. Mawenza isifungo uyasigcina. Inkinga idaleka mawufike wenze lesifungo uthi sewusenzile uphinde futhi uzokwenza okuphambana nalesifungo. Sewuyilunga lomkhonto, kusho ukuthi mawuphambana nalesifungo uphambana nalomthetho sisekelo, futhi ngomthetho kufanele ujeziswe, ngoba ke seyinhlangano entsha abakajeziswa kakhulu abantu, ikakhulukazi nina ama-ground forces anikajeziswa kakhulu ngoba inhlangano iseyintsha. Kusajeziswa thina nje o-convener no-coordinator nonobhala no-treasurer nosihlalo, bonke labo bayajeziswa. Laba asebesayinile sizofunga nabo manje. Uma nawe wasayina kodwa wangafungiswa, awazi ukuthi wawusayinani, nawe funga kanye nathi namhlanje. Siyaqala ke, siyafunga manje. Nonke nina nizolandela mina lapho mina ngisho igama lami, ngithi Willis Mchunu. Kahle baba, yazi ukuthi uyahlupha, awubangwa umsindo phambi kamongameli. Awubangwa nje umsindo phambi kamongameli, into engenziwa leyo kutshengisa kona ukuthi isifungo sakho awusenzanga. Mawasenza uyasethula uya njengamanje ususibukela phansi. Socela ukuthi la ngithi khona mina Willis Mchunu, wena uzoshelakho igama nesibongo sakho, kodwa nizongilandela ngemuva. Thina ke besilisa asethula igqoko, njengoba nami sengisethulile, iyona nhlonipho esiyinikeza lokufunga kwethu. Sengiyaqala mina Willis Mchunu, ngijoyina uMkhonto weSizwe ngokuzinikela, ngijoyina gaqa lami, ngiyazimisela futhi ukugcina imithetho yomthethosisekelo nazo zonke inhloso nemigomo kanye nokuziphatha. Ngiyazinikela ukuthi ngeke ngibe ingxenye yokuhlukanisa umkhonto ngokwama factions kanye nezinhlelo zomkhonto, ngeke ngizahlukanise. Lokhu kuyobe kusho ukuthi ngibukela phansi ubumbano kanye nokuziphatha kwakhona. Ngiyafunga ukuthi ngeke ngizibandakanye nabantu abangaphandle komkhonto kodwa abafuna ukuwucekela phansi kanye nokuwululaza nokululaza ubumbano lomkhonto ngokuzinikela, ngingakhathali, ukufezekisa yonke imigomo nezinhloso zomkhonto. Ngijoyina uMkhonto weSizwe Party ngazi kahle kamhlophe ukuthi i-National High Command kanye nama-national officials banelungelo lokumisa ubulunga bami noma yinini ngezizathu zepolitiki, ngezizathu ze-ideology kanye nangezizathu ey'thinta inhlangano uqobo, nayo zonke izizathu eziyobe zilulaza okwenhlangano. Ngijoyina uMkhonto weSizwe Party ngazi kahle kamhlophe ukuthi anginalo igunya lokuba kwi-position kule organization. Ngiyohlala njalo ngibuhlonipha izinqumo zobuholi bukazwelonke. Ngiyazinikela ukusebenzela abantu base South Africa abasezwenikazi lase Afrika kanye nalo lonke izwe. Ngizobasebenzela ngokuzithoba nangokuzinikela. Ngijoyina uMkhonto weSizwe Party ngokungingahlosile ukuzuzuzela mina qobo. Nokuzinothisa mina qobo, kodwa ngijoyinela ukuthi ngiqhubele phambili umzabalazo wokukhulula umuntu omnyama akhululeke unomphela. Ngizibona ngibambe ngibophezelekile yilo liyahlelo lokujeziswa lokwephulwa kweyigwegwe, lokuqondiswa kweyigwegwe lomkhonto wesizwe. Ngiyathembisa futhi ukuthi ngeke ngiyithathe inhlangano ngiyise enkantolo ngaphambi kokuthi zonke izinhlelo zangaphakathi ngizilandele kuze kube sekupheleni, bese sithi ke sonke, inkosi ingisize. Siyabonga. Mandla, mandla Nkosi Mkhonto Gwaza. Viva Comrade Msholozi, viva! Long live President Nxamalala, long live! Long live President Msholozi, long live! Mandla! Siyabonga.